Kids manje asibangene. So baba mfowethu. Usungakuphi? Sho mkhaya. Hawu mina mfethu ngiseduze kwesitamkoko mona. Isitamkoko yini? So sibzona mfowethu ngoba nala sikhona isitamkoko. Hawu mfethu uthi wangiboni kanjani hawu okay ngiyasondela ngiseduze kwephepha lamaphepha snack ke. Amaphepha ama-cracker. Mfethu nala khona amaphepha ama-cracker mfethu. Awungiboni futhi hayi ngiseduze kwesihlahla esikhulu esidini. Mfethu isihlahla esigreen nasi nakhona la kodwa ngikuboni. Kanti ungakuphi mkhaya? Mfethu ngizokulanda la futhi uyasangana mfethu. Ngabe ushiwo nje ukuthi ungekho. Hawu awudropha manje. Hawu umkhaya wadropha manje. Cha.